Namhlanje ngicela ukuzokhuluma ngetopic engicabanga ukuthi ibalulekile kakhulu. Topic futhi engicabanga ukuthi khona ezobaqinisa namhlanje. Labo asebebona ongazuthi kade babengqongqoza kodwa iminyango ayivuli. Kwesinye isikhathi leyo minyango bayibona ivulela abanye kube ngqongqoza bona. Namhlanje ngizothi keep knocking, qhubeka ungqongqoze, never give up. Uqhubeka kwakho ungqongqoze kuzoholela ekutheni kube khona umnyango ozovuleka. Yebo, ngisho njalo. Abaze kangcono bathi if you keep knocking, you will find open door. Basho njalo impela, uma uqhubeka ungqongqoza, ukhona umnyango ngelinye ilanga ozokuvulekela. Namhlanje ngizokugqugquzela ngalonto ukuthi qhubeka ungqongqoze. Uma sifunda lapha eBhayibhelini encwadini kaLuke 18, uJesu umefundisa abafundi bakhe ngomkhuleko, ubafundisa ngesinye istory lapha kuLuke 18. Uthi khona omunye umuntu wesifazane owaye umfelokazi, owayehleze nesifiso esithile, nesicelo esithile kwenye indoda eyayijaji, kodwa le ndoda masiyithola siyithola inenhliziyo embi, inenhliziyo eqinile. Njalo lo muntu wesifazane uma ezocela something, ezocela usizo kuleli jaji, leli jaji limshaya indiva lingamsizi. Kodwa kuthiwa kwafika isikhathi la ijaji lathi yazi ukuthini, lo muntu wesifazane ungibangela isicefe, ngcono ngivesane ngimlaleleke manje ngimsize kuleyo nto le ayifunayo khona ezoyeka ukungibangela isicefe. Nangempela walithola lo mama esesizakala ngenxa yokuthi ube persistent, njalo ubelode ngqongqoze, njalo ubulede ungqongqoze. Angisho ukuthi uba ngisicefe, kodwa ngizama ukukukhumbuza ukuthi uma uqhubeka ungqongqoza, nabantu asebekhathele uwe ukuze bakuthulise bazokuvulela, njalo behlezi bebuka iCV yakho, njalo bakubhela iposition iCV yakho iyavela, ngelinye ilanga boze bakubize bathi hey, asike simbize lona sizomuza ukuthi uthini. Keep knocking. Namhlanje ngithi qhubeka ungqongqoze. Bathi every no bring us closer to the yes we seek. Yebo, njalo makuthiwa cha kuthina, lokho kusuke kusondeza ku-yes lona esuke siwudinga. Abanye bethu kuzofana sifunde from ama-rejections. Ukurejectwa nokuthi kuthiwa no kuwe kusuke kungasho ukuthi wena ayikho indaba yakho, kodwa kusuke kuthiwa kuwe hamba futhi uyosebenza kabusha, hamba uyopholisha iCV, thatha iCV yakho usubmit kwabanye abantu bayibuka ukuthi iziphi izinto ongayishintsha, iziphi izinto ongakwazi ukuthi uyilungise. Wonke uno esiwutholayo empilweni usondeza closer to yes. Akekho umuntu engimaziyo great namhlanje ovesene wavuka ekseni waqhuzukela empumelelweni. Wonke umuntu engimaziyo namhlanje okwi-podium uyayazi into okuthiwa uno, uyayazi into okuthiwa i-failure. Keep knocking namhlanje. You'll be judged by how often you've risen from the defeat and kept knocking. Ngithi angikuphinde lokho, wonke umuntu great uzojudgwa ngokuthi la ebeqhuzuke khona wawa, ingabe ulalile kulokho kuwa noma uvuke wayithatha waqhubeka waye phambili. Keep knocking namhlanje kuseni, kunoma yini odlula kuyo, keep knocking. Ukhona umnyango ozovuleka. God is love.